Kubikwa ukuthi le mvula ebihambisana nesiphepho ithathe nje imizuzwana kepha ngeshwa yadlula nomphefumulo owodwa. Asiqale nje ngokududuza emndenini othe walahlekelwa ilunga lawo kulesi isimo sezulu ebesikhona. Siyabaphephisela kakhulu ngoba sekwendlulwe nomphefumulo owodwa kwamanje esisatholile ukuthi kunomuntu osendlulile emhlabeni ngenxa yalesi simo sezulu esikhona. Umonakalo ubalelwa ezigidini zamarandi njengoba le mvula icekele phansi nengqalasizinda kahulumeni okubalwa kuyo izikole kanye nesibhedlela. Izikole nazo ziphephukile. Khuluma nje even nesibhedlela uqobo laso naso futhi silimele ama facilities kamasipala inqalasizinda nje yonke ilimele. Bangaphezulu kwama300 abantu abalimele kulesiphepho kanti abanye babo abanandawo yokufihla ikhanda. Ebantwini abalimele namanje ke isibalo siphezulu kakhulu njengoba sikhuluma njengamanje. Bakhona abaseyibhedlela abanye ke sebephumile ama minor injuries abekhona. Kodwa nje imindeni eminingi singabala nje ukuthi okwamanje ngokuhlonza kwethu isengaphezulu ka300 esisayihlonzile sisaqhubeka nokuyihlonza njengamanje. Umlamuli Mkhonza uthi ubengekho ekhaya ngesikhathi kuhlasela lesiphepho kanti bebesazama ukulekelela kwenye indawo ithintekile ngesikhathi ethola ukuthi nekhaya lakhe nalo licekeleke phansi. Bathe mabeselela ngendlela eyinamandla kakhona leyamvula nje nomoya. Ithe mangabe ifika la kwathi manje la umnyango usuyayivulekela wona iyaforce ukungena kulomnyango werondo lesikhuluma ngayo lena okuyona yasinda ngoba i1 indle yasinda irondo kwase sokuphephuka leyana ke ngale yabo. Kwasiza ngoba la bakhona la endlini baphusha isivalo balwa nesivalo bonke nabantwana ukuthi ungavuleki kuba wakuvulekile kushuthi zazophephuka zonke lezi zindlu yabo. Batheke bezwa nabo kwakhala amathayila njengoba nobona ke gcwelele lo muzi. Ugesi namanzi akubonwa endaweni ngemuva kwalesiphepho kanti omakhelwane bayanxuswa kuba balekelelane ngokucuphisana njengoba usizo oluvela kuhulumeni lungakatholakali.